iyele Baba ngiyabonga baba usibiyele baba ngiyabonga baba usibiyele baba ngiyabonga Jehova usibiyele usibiyele baba usibiyele awuthi kwahlalwa phansi kwahlelwa ngempilo yami awuthi kwahlalwa phansi kwahlelwa ngempilo yami ngicela ukubingelela angazi ngizoqala ngithini uma sisuka ekhaya emsinga njengoba sifika isikhathi bese singekho bathe ekhaya bayacela ngizomela umndeni kwahlalwa phansi kwahlelwa ngempilo ade ngikhuluma noThuthana endleleni ngithi angazi yini esiyoyenzela ukhuzana emculweni kaMaskandi ngendlela abamba ngayo ikhaza makukhona into evelile kwahlalwa phansi sengizohlala phansi kwahlelwa khona kwakhitshwa khona abangembi ake sihlabelele sonke sithi kwahlalwa phansi maye kwahlelwa khona kwakhitshwa khona babangempilo yami khuludobo yakho Nkosi esimemisa haleluya Nkosi Jesu ngiwabonile amandla akho avuzishosha baba nempumputhe zabona babakhulula uMjehova evula iminyango uMjehova evala iminyango akekho ake sinyakaze bazalwane ngizama ukubamba lezinye embezi sesithi uMjehova evula iminyango uMjehova akekho-ke sithi uMjehova uma akekho sangena usangena angizwa muva sithi uMjehova uma ayakekho sizothwala inyanda thina sizothwala umkele
umhla wenjabulo. Hondo Max, get set. We are ready for Jerusalem. Hondo Max, we are ready. Hondo Max, we are ready. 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 Ibambe people play. Ngicela ukuthatha lithuba bengizama ukuba strong. Ngicela ngikhumbula ngelinye ilanga mangihlangana nenkosi yamagcokama emncane. Bafowethu fanele simbonge uMthobisi Sithole. Amacinga abaningi uwathathile wawaveza lapha ephepheni ilanga. Simbonge bafowethu ubaba uMcineka, ngazi noma usekhonani. Ngize lapho kuzokhuluma ohlangothini lomndeni wakwaDlamini. Ngisinelwa ngomhla ka-28 sengihlala phansi kuMarch ngiganwa uStebi wamisa imicimbi ewu5 uyidlalele phansi ibhodi. uStebi wamisa imicimbi ewu5 uyidlalele phansi ibhodi. Wathi Dlamini kade mfowethu uwanami uvuka ngicela ukuyihlehlisa le micimbi ewu5 ngihambe ngiyokuhlalisa. Wafika ekhaya kuyiFriday waze wahamba ngesonto. Into engiyinotisile njengamanje ukuhlonipha kuhamba ibanga elide. Namuhla isizwe sonke siyakhala ukuba uSicelo bebengahlonipha abantu edelela ngabe isizwe sikhali ngalendlela. Ngizothi emndenini on behalf of umndeni wakwaDlamini uSicebi ngoba bengithumile bathi ngize la sengazane naye obaba sebake bafika ngisho kwaNongoma ngendlela ebezizwana ngayo. Okungiphatha kabi kakhulu ukuthi ama plans ebesinawo naye empumelelo awasafezekanga. Lo muza ukhandayo lapha mina ke ngiyalalela kunaloluhlanye okuthiwa ungizwa kwamchuno. Kodwa mawusondele eduze kwalo loluhlanye kunento eziningi ozoyithola kuye. Ngiqala 2013 ngangihlala eMorningside. Ungizwa wafika wangibuza umbuzo othi wakwalibona nikhehla lomuntu omnyama esilungwini wathamba okwakha. Le ndoda engincomayo ugwazela zinsizweni la mawufuna ukukhula nawe ngelilanga ube nomuzi uganwe. Sondele eduze kwayo ufike ubuze. Abaculi abasondele basika iphethini kulensizwa yakwaMpongose. Ngikha phezulu njalo ngoba silimele yebo. Kodwa ufune sibuke izinto ezinhle uSicebi kade esondela kuzo. Ebengeke ke asondele kuzo noma afike kulezi zinto abeyizama. Bengekho abantu abambonisayo ukuthi indoda unyathela kabi la lapho unyathela kahle. Akukuningi engizokusho ngizothi duduzekani umfowethu uyafihlwa ngesabatha. Ngibonga abamatekisi into abayenzile kuyaqala ukuthi abantu abamatekisi bakhiphe imonto bethi sonke asiphutheleni eMpumalanga. Ade ngithola leyo mbiko lowo. Akukuningi engingakusho ngizothi balandeli bafowethu sonke nilimele kakhulu endimeni kaMaskandi kakhulu yazabaculi eCarnival City. Sibone enye into wayishaya yathula yagcwala yathi phama. Ngicela ukwehlela ngezantsi ngiyanithanda kakhulu ngiyabonga. Imalusi TV kulethela izindaba ezisematheni ungakhohlwa ukusilandela kuzo zonke inkundla zokuxhumana.